ukuphila ukuthi abantu kumele baphile kanjani. Last week ke sibheke uNkulunkulu uNkulunkulu ongcwele. Sabona ukuthi uNkulunkulu ongcwele ezintweni zonke azenzayo. Sabona ukuthi nathi njengoba uNkulunkulu engcwele, uNkulunkulu ufuna simithe leso standard sokuthi sibe ngcwele ngoba yena unjani ungcwele. Sabona ukuthi ke akekho umuntu ozoba neexcuse yokuthi angabi ngcwele ngoba uNkulunkulu lo osindisile istandard sakhe seholiness simile ngeke aza compromise futhi uNkulunkulu. Sabuka ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu whether thina siyamkhonza noma simkhonzi. UbuNkulunkulu bakhe uNkulunkulu abuvalidatewa yithina sabantu. Ngenze example ngathi into yethu we are like a drop on an ocean. Asilutho basically. So namhlanje ngifuna sibuka uNkulunkulu uNkulunkulu olungile. uNkulunkulu ojust. Ukulunga kaNkulunkulu ngifuna si explore ke namhlanje simbuka uNkulunkulu ngokwezwi lakhe ukuthi uNkulunkulu olungile ngani. Ukuvamise ke makukhuluma nje ngokulunga in general makukhuluma ngabantu bala emhlabeni. Kuthiwa usibani ulungile. Akahluphi umuntu, akathuki umuntu, uziyele emsebenzini, ayibuyele emsebenzini, una kumndeni wakhe. Yiloko kulunga lokho yabona abantu mabechaza. Nomunye noma eyiphuzela kuthiwa ulunge kabi lo mayesephuzile uvela hamba oyilalela. Yikona ukulunga abantu abachazayo lokho emhlabeni. Yabo lokhu kulunga kwemvelo komuntu ukuthi kuthiwa umuntu ulungile lo baze kuze kuthiwa isaram senkosi, yimvi yenkosi le. Ungamqala ngaphi lo muntu uyilungele akahluphi umuntu. Kodwa ngifuna sibheke ukuthi izwi likaNkulunkulu uma likhuluma ngoNkulunkulu ojust, likhuluma ngoNkulunkulu onjani. Kuyini ukulunga kaNkulunkulu? Noma mekuthiwa uNkulunkulu ulungile kuchaza ukuthini? Kafishane nje makhuluma ngokulunga kaNkulunkulu noma kuthiwa uNkulunkulu ulungile. Khuluma ngoNkulunkulu omayo entweni asuke eyibekile. Okusho ukuthi ngamanye amazwi uNkulunkulu olungile akahlangabezani futhi akahlangene nalutho oluyisono nelingcolile. uNkulunkulu ulungile ngoba ubeka into noma usho into ngezwi lakhe bese yayilandelela. uNkulunkulu olungile no serve justice. Okusho ukuthi makunento ekumele kudilwe nayo uNkulunkulu does not turn a blind eye kuleyo nto leyo. Methi for example nje abantu bonile kumele baye esihogweni. Ngokulunga kwakhe uNkulunkulu ngama standards akhe okulunga kumele kube khona ijustice lapho. Ijustice izothi uNkululeko kaDlamini wonile ukulunga kaNkulunkulu likuthi ukulunga kwami ukuthi owonile kumele aye esihogweni. uNkulunkulu akasiyena uNkulunkulu ombaxambili ayishaya emuva ayishaya phambili. Namhlanje uyilokhu kusasa uyilokhaya. Ukulunga kaNkulunkulu ku consistent. Ma ethi uNkulunkulu mina ngilungile ngidila nezinto ngalendlela nawe futhi ngokunjalo kumele ulandele lokho. Masikweqa lokho ukulunga kaNkulunkulu noma uNkulunkulu ekulungeni kwakhe kumele ayidile naleyo nto ay enforce. Makuthi kumele kube khona umuntu uNkulunkulu azodila naye, uzodila naye kulungeni athi yena uNkulunkulu ulungile akahlangane nesono, phenduka esonweni. Mungaphenduka esonweni uNkulunkulu uzodila nawe. Ngamanye amazwi uNkulunkulu ulungile in the sense that ujust nejustice futhi uyayiserve. uNkulunkulu okunika into yakho mungaphenduki. Namhlanje ke ngifuna sibheke ukuthi abantu ke in general bayiviwa kanjani. So ama views maningi makuza ukulunga kaNkulunkulu. Laba bangakholwa ama critics ay challenge lento yokulunga kaNkulunkulu, especially thina mesothi uNkulunkulu wethu ulungile, uNkulunkulu wethu perfect, ayikho into asolekayo ngalo. Bathi mana ulunge kanjani lo uNkulunkulu eAfrika ededela inqwaba yezifo? Ulunge kanjani lo uNkulunkulu? Ulunge kanjani uNkulunkulu ukuthi makufa abantu angangeneleli? Kanti lokhu kulunga ka lo uNkulunkulu kuhamba kufikephi? Ulunge kanjani lo uNkulunkulu umeyekela abanye abantu noma ezinye izizwe zidominate phezulu kwezinye izizwe bayihlukumeze? Avumela ukuthi kuresho mama nezingane kubulawa imndeni. Ulunge kanjani lo uNkulunkulu?
Ama-critics aveza noma acriticize uNkulunkulu ngezinto ezibonakalayo ezingaphandle. Bamjaja noma ukulunga kukaNkulunkulu bakujaja ngento bona abayibonayo ngama-standards abo. Ukuthi uma ukuthi lo Nkulunkulu ulungile, akekho umuntu ozolamba emhlabeni. Uma ukuthi lo Nkulunkulu ulungile, akekho umuntu ozokwenza ukuganga bese vela aphume nje scot free. Lithi ijaji hayi ngimthole ngenacala, balwa abantu. Akalungile lo Nkulunkulu, yini ededela isigebengu sibulela abantu abawu100. Iyona ndlela bona baviwa ngayo uNkulunkulu ekulungeni kwakhe, ukuthi uma ukuthi uNkulunkulu ulungile, lezi zinto phela esisafarisha kuzona la emhlabeni akayilungisi. Ngoba uNkulunkulu ulungile, uNkulunkulu wobulungiswa, akenzeke ubulungiswa kulezi zinto. Kodwa uyabona ama-critics ukuthi into abayigejayo ukuthi uNkulunkulu uye phela ovusa amaphoyisa namajaji ukuze lo gangile aboshwe aye enkantolo, noma makudlula lokho uNkulunkulu adedela amaphoyisa usamdubula afe. Wenza ubulungisa uNkulunkulu lapha, abakuboni lokho, bona bafuna kube khona istandard abasibekile uNkulunkulu ukuze bazothi right uNkulunkulu uNkulunkulu olungile ngempela siyavumelana nani. Ngoba abasalamba abantu, ngoba abasabulalana abantu, bafuna lo mhlaba operfect onoNkulunkulu ozomitha ama-standards abo. Kodwa sobona ukuthi ezwini likaNkulunkulu uNkulunkulu ukulunga kwakhe akuyi ngama-standards ethu abantu. Ukulunga kwakhe kuya ngama-standards akhe awasethile yena, futhi kuyohamba kanjalo. Ayibonge Nkosi. Then kunama-views akhona-ke futhi ama-religious views ngendaba yani yokuthi uNkulunkulu ulungile. For example, uma sibheka iJudaism, siyayazi iJudaism ukuthi isima kanjani. Bona bayisector noma bakholelwa ukuthi iNew Testament ayikho inspired, abakholelwa nokuJesu ukuthi waye uMesiya ngempela lo ayewayithenjisiwe. So iBhayibheli labo badila kakhulu neTorah. iTorah is the first 5 books of iBhayibheli. BaneBhayibheli labo futhi ababiza ngeTanakh neTalmud, badependela kulona. Bathi uyabo siyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona futhi uyayenza ijustice, kodwa sikholelwa kulokho kunye. So nayo iJudaism holds the same view ngokweBhayibheli labo nestandards sabo ukuthi hayi uNkulunkulu vele ulungile. Nabo bayo-quote lapho kwi-Old Testament, badependele kuyona. Kodwa mayeveza uNkulunkulu kwi-New Testament as uNkulunkulu olungile, bayidisregarda lonto bathi akwenzeki ngoba uMesiya ngokwabo akakafiki. Then mase kuba khona lesa sikhulume ngayo, the Islamic religion, nayo ineview yayo ukuthi uNkulunkulu ulungile. Bathi uAllah ulungile. Ulungile uAllah, unendlela yokuthi izinto kumele zenziwe ngayo. Mawuphula lo mthetho ekulungeni kwakho uAllah uzodila nabo. Uyayibona lo, banayo lo view nayo, banawo futhi enye incwadi abadependela kuyona, iHadith, which is ama writings kaMuhammad afundisa ngefairness nejustice. Barela kulezo zinto futhi bezama ukuveza ukuthi cha nathi siyakholelwa ukuthi uNkulunkulu ulungile, uAllah ulungile. Kodwa asikholelwa ukuthi ke uNkulunkulu weBhayibheli uyena kuphela olungile. Siyakholelwa nje ukuthi uNkulunkulu ulungile, bona bakholelwa ngani ngokweQuran. Bahambe bayoquote lapha iQuran uchapter 4 wakhona 135 iverse. Bathini abahlale beqinile kulungeni ngoba uAllah exercise ijustice and ujust. iQuran yabo ithi njoba esho kanjalo uAllah ijustice mayikhomba kwakuwena ubhedile nawe kumele uyiserve ijustice kowakho umzimba. Bakholelwa lonto leyo. Bese kuba khona iBuddhism. Iyona ke igcwele ke bayithanda kulesikhathi samaye ngoba iBuddhism ithi yona ikhona lento yejustice kodwa akekho uNkulunkulu abakholela kuyena. Bona bakholela kulento bathi ikarma. Yabo leyo nto. Ukarma le ithandwa ile manje kuthini? Uwenza lokho karma will come. Khona abayishoyo njalo. Mawenza lokho ikarma kuzoba kanje. iBuddhism leyo nto efundisa lonto. iBuddhism ayikholela ukuthi khona uNkulunkulu okhona ojust olungile. Bakholela ukuthi into oyenzayo manje imvelo noma iatmosphere izoyibamba leyo nto in due course idedele kuwena.
bayi-addresse lonto bathi ikhama-ke lonto iba kanjalo. Muwenza lento noma ngangaba khona lutho kwamanje, kodwa later on khona okuzokwenzeka ngoba ikhama isho kanjalo. Iwona ama-religious views akhona lawo, kodwa namhlanje ngifuna sibheke-ke thina ngokwezwi likaNkulunkulu ukuthi masikhuluma ngokuthi uNkulunkulu ujust, ulungile, uNkulunkulu wobulungiswa owenza ubulungiswa nolungisisa abantu, sikhuluma ngani ukuze sizokwazi phela uku-align. Siyakhumbula ukuthi le series the reason why sifunda ngoNkulunkulu ukuthi mase siyibonile lezi zinto nathi sibe in line nokuthi uNkulunkulu uba, ukuze sizokwazi ukuthi simgculise ngayo yonke indlela. Asifunde uDeuteronomy chapter 32 wakhona esizovula ngawo. Sofunda uverse 1 kuya ku4 wakhona. Ofundeka kanje: Bekani indlebe nina mazulu, ngiyakukhuluma umhlaba mawuzwe amazwi omlomo wami. Imfundiso yami iyakuconsa njengemvula, inkulumo yami ichiche njengamazolo, njengomkhizo ohlazini, nanjengezihlambi etshanini. Ngokuba ngiyangimemezela igama lika Jehova, mnikeni uNkulunkulu wethu obukhulu. Uyidwala, umsebenzi wakhe uphelele. Ngokuba zonke izindlela zakhe zingukulunga, unguNkulunkulu wokuthembeka, ongenakunakala, ulungile, uqotho yena. Chaza uNkulunkulu la uMose ebhala ethi uNkulunkulu wokulunga, uNkulunkulu oqotho yena, uNkulunkulu ojust. Ayikho into engatholakala uNkulunkulu ekungcola noma isono engacompromise uNkulunkulu ekulungeni kwakhe. uNkulunkulu uyami entweni ekhulumile ukuthi mina ngilungile, therefore lento ayihambisani nami. Abantu bonile, therefore mina ekulungeni kwami njengoNkulunkulu angeke ngicimeze ngithi hayi ku right aqhutshwe kweni. Ekulungeni kwakhe uNkulunkulu uzoyi-addressa lonto mesenza ijustice kuyona. Yakhumbula ukuthi uAdam noEva bonile, ukulunga kwaNkulunkulu akuvumanga ukuthi bahlale kuleso state. Wathi uNkulunkulu ngoba senonile ekulungeni kwami-ke kuwarrant ukuthi nina nginikhiphe ensimini yase-Eden. Not lokho kuphela, wathi uvela uNkulunkulu mabedla lapha bengalele bayokufa nokufa. Ukulunga kaNkulunkulu nama-principles kaNkulunkulu adimanda ukuthi uNkulunkulu into angayiyekeleli nje yenzeke isinoma kanjani. Ma kwenzeka something njengoba uNkulunkulu elungile uzokwenza ubulungiswa. Kuzoba khona ijustice izokhulunywa lonto, uNkulunkulu ayilungise lonto bese ekulungeni kwakhe lonto iyaphelela. Ngamanye amazwi uNkulunkulu does not turn a blind eye entweni. uNkulunkulu olungile, uNkulunkulu oyifaceayo into bese kuba khona ama-consequences alokho. Ake siqale kwipoint lami lokuqala ukuthi uNkulunkulu ulungile ekwahluleleni kwakhe. Okusho ukuthi ayikho into uNkulunkulu ayenza mhlambe ngenhloso yokuthi aveze ukuthi yena akalungile. Uma uNkulunkulu ehlulela ingoba uhlulela ngoba kumele kube njalo, ngoba ukulunga kwakhe kudimanda ubulungiswa kulonto leyo. Uma uNkulunkulu elungile nakwi-judgment yakhe kwahluleleni kwakhe akekho biased uNkulunkulu, akekho akaprayibheki uNkulunkulu ukuthi hayi wendoda awenze phela yabo ungayinaki lonto leyo. uNkulunkulu uyadila nayo lonto. Ake sibuke lento engishoyo ukuthi uNkulunkulu ekwahluleleni kwakhe ulungile. Sibuke uRomans chapter 2 wakhona, incwadi yabaseRoma chapter 2. Sizofunda lapha ku verse 5 siya ku 11 wakhona. Ufundeka kanje: Kepha ngobulukhuni bakho nangenhliziyo engaphendukiyo uzibekela ulaka ngosuku ubekela ulaka ngosuku lolaka nalokwambulwa kokwahlulelwa okulungileyo kukaNkulunkulu, oyakuvuza lowo nalowo ngokwemisebenzi yakhe.
Labo abafuna ngokukhuthazela ekwazini okuhle inkazimulo nodumo nokungabhubhi bothola ukuphila okuphakade. Kepha labo abanombango bengalaleli iqiniso belalela ukungalungi bothola ulaka nentukuthelo. Usizi nokubandazeka kuyakwehlelwa imiphefumulo yabantu bonke abenza okubi, umJuda kuqala nomGreki futhi, kepha inkazimulo nodumo nokuthula kubo bonke abenza okuhle, kumJuda kuqala nakumGreki futhi, ngokuba akukho ukukhetha umuntu kuNkulunkulu. Uma incwadi yabaseRoma ikhuluma ngalento, ikhuluma ngokuthi uNkulunkulu akabuka umbala wesikhumba sethu, akabuka ukuthi ubani ozalwe kuphi, ubani uzalwa uba. uNkulunkulu ekulungeni kwakhe uthi yena akakhethi umuntu, akakhethi ibala lamuntu. Kuverse 6 uthi uyakuvuza lowo nalowo ngokwemisebenzi yakhe. uNkulunkulu ulungileke kwahluleleni kwakhe uthi mhla esedila nabantu, wena umJuda noma umGreki, it doesn't matter. Uma uNkulunkulu ese-exercise ukwahlulela kwakhe noma uku-exercise i-judgment, usuke elungile uNkulunkulu. Akakusukeli uNkulunkulu, akakubambi akufaka icala wena ungenzanga lutho. Ingakho verse 6 athi uyakuvuza lowo nalowo ngokwemisebenzi yakhe. uNkulunkulu ulungile, ubuka imisebenzi yakhe yabantu bonke, abuka ama-standards akhe awabekile abantu ukuthi abaphile ngawo, bese yahlulela uNkulunkulu. Ayikho into ezoqhamuka ngokunyenye eceleni, noma kuzokwenzeka into engaqondakala uNkulunkulu atholakala engalungile noma esephutheni lokuthi engathi inkosi awahlulelanga kahle. Inkosi isuke yahlulele kahle. Ingakho verse 6 la kukhulunywa ukuthi uma uNkulunkulu ehlulela akakhethi ibala lamuntu, akakhethi ukuthi ubani wakabanga sibusona isikhathi, kodwa akwenzayo uNkulunkulu ekulungeni kwakhe nasebungcoleni bakhe uzokwenzani? Uyakuvuza abantu njengekomsebenzi yakhe. Uyakubuka uNkulunkulu ukuthi okay wenzeni nayi imisebenzi yalo ayenzile. Masithi uNkulunkulu konje istandard sami njengoNkulunkulu olungile sithini. Ingakho ma ubuka lapha kulento ebhimiwe kune scale of justice, uNkulunkulu unakho ma ichaza ukwahlulela kwakhe nokulunga kwakhe ayibeke as a scale of justice, ukuthi uzofaka uphaphe ngala, ufake itshe ngala, shone phansi scale, kucaca ukuthi indoda usecaleni. Kanjalo noNkulunkulu ekulungeni kwakhe unjalo, uletha ama-principles akhe nendlela yakhe nokulunga kwakhe, aletha imisebenzi yakho ifakwe kwi-scale of justice. Isikeli sobe sesixoxa indaba ukuthi vele wena njengoba uNkulunkulu ekwahlulela ethi awukholwa ubuphila kanje uye esihogweni, vele ekulungeni kwakhe unjalo uNkulunkulu, uthembekile ekwahluleleni kwakhe. uNkulunkulu olungile futhi uyabenza ubulungiswa. Uma uNkulunkulu nathi sesahlulela ngokunjalo bazalwane, abakholwayo nabangakholwa, ukulunga kukaNkulunkulu kuyohlezi kukhona. Angithi usho njalo uPaul uthi nathi bazalwane nesimelo ukuyiveza phambi kwesihlalo sani sobukhosi, ukuba yiloyo naloyo ayilande ngokuphila kwakhe nalokho akwenzile esaphila emhlabeni, okuhle noma okubi. Uyofika nje amudlamini, inkosi ivule ngokulungeni kwakhe, abuka imisebenzi kaDlamini, abuka uDlamini, imisebenzi kaDlamini vele ekulungeni kaNkulunkulu ithi uyafa. Kodwa uNkulunkulu uzobuka lapha esiphambanweni ukuthi uJesu Kristu wafa, then ekulungeni kwakhe uNkulunkulu nasekwahluleleni kwakhe ubulungisa uyobenza ukuthi uDlamini angene ezulwini, ngoba ekulungiseni kwakhe kunomuntu owafa. Vele isono sasidinga ukuthi kube khona umuntu ofayo ukuze omunye ezozuza ukuphila. Wafa uJesu endaweni yami ngakuzuza ukuphila. Ukulunga kukaNkulunkulu kwakufuna lokho vele, akube khona ozofa ngaleli icala. Wangena uJesu wafa endaweni yami, mina ngathola ukuphila. Mase ngifika lapha akusasho lutho noma ngumZulu noma ngimhlophe noma njani. Inkosi iyobheka ukukholwa, ibheka imisebenzi kaKristu, bese mina ngiyalungisiswa.
ngingene ezulwini. Ekulungeni kwakhe uNkulunkulu lokho kumphoqa ukuthi ngoba uJesu ufile wakholwa lo wayiphila impilo yobungcwele, ukulunga kaNkulunkulu nobulungiswa bakhe buthi akangene kuphi ezulwini. Ngakho nathi bazalwane kumele sazi ukuthi uNkulunkulu ulungile ekwahluleleni kwakhe. Nathi mhla sihlulelwa njengoba sikholwa, ngeke nje umsolo uNkulunkulu mase kunika umqhele omncane ongaka. Abanye sebeshanga emqhele emkhulu laphana siphambana ezulwini. Uzomsola ngaliphi uNkulunkulu? Ngoba uyobe kuvezelile phela. Usho njalo uPaul uthi imisebenzi yethu yokwenziwa kanjani iyofakwa lapha emlilweni, itestwe kubonakala ukuthi ngempela ibigenuine yini. Athi abanye bakha ngotshani, abanye bakha ngegolide nani. Athi abanye bayongena ezulwini kungathi babaleke emlilweni kodwa bona uqobo bayakusindiswa. Ukulunga kaNkulunkulu lokho, uNkulunkulu uthe okholwayo ekufeni kukaKristu ngeke azalahlwe. Noma imisebenzi yona ingasha kodwa yena uqobo uzonjani, uzosindiswa. Ekwahluleleni kwakhe uNkulunkulu unjani bazalwane, ulungile. Akasoleki ndawo uNkulunkulu mayehlulela abantu noma enza noma yini oliqondene nezinto zakhe ayebekile. Ipoint lami lesibili ngifuna ukuliveza ukuthi uNkulunkulu wakukhombisa ukulunga kwakhe futhi waba uNkulunkulu olungisisa abantu ngesikhathi uKristu efe esiphambanweni. Akusikona nje kuphela ukuthi uNkulunkulu ulungile mayehlulela, wenza futhi ukulunga ngesikhathi uJesu Kristu efa waphinde thina wasilungisisa. Asiyibuke lonto lapha kuwona uRomans chapter 3 sibuka verse 25 kuya 26 wakhona. Verse 25 kuya 26 wakhona ufundeka kanje: ammisileyo uNkulunkulu uJesu loyo, ammisileyo uNkulunkulu abe yinhlawulo ngokukholwa egazini lakhe, kubonakaliswe ukulunga kwakhe ngokuyekelwa kwezono ezenziwe ngaphambili, ekubekezeleni kukaNkulunkulu ukuba kubonakaliswe ukulunga kwakhe esikhathini samanje, ukuze yena abe ngolungileyo, abe ngumlungisisi walowo okholwa nguJesu. Niyayibona lo nto bazalwane? uNkulunkulu uletha uJesu emhlabeni, abantu bonile vele bayiphilela impilo yabo. uNkulunkulu vele sesimonile ekulungeni kwakhe. uNkulunkulu bethe masona siyakufa nokufa, vele sizalwa nje sikuleso state sokuthi thina noNkulunkulu siyizitha. Kodwa uNkulunkulu wayishilo ukuthi ekulungeni kwakhe abantu mebona mele kube khona ini ukwahlulela okuzoba khona. Mele phela lelo cala kudilwe nalo. Mele uNkulunkulu exercise ukulunga kwakhe nobulungiswa futhi akwenzeke. Bonile laba bangihlubuka baphila ngendlela abafuna ukuphila ngayo. uNkulunkulu ke emseni wakhe wathi kulungile ngizoletha uJesu. Wafika uJesu waphila impilo engenasono engenacala waze waya lapha esiphambanweni. Ukuya phela kukaJesu esiphambanweni ingoba uNkulunkulu kumele enze ubulungiswa ngoba khona wayesecaleni. Khona phela wayonile lapha. uJesu wathi cha Nkosi ngizoyithatha indawo yabo, lelo cala lobo bulungiso bekumele ubenze kudlamini ngcono ubenze kumina. Wayese uNkulunkulu ethi right, nangu uJesu uyashawa uyabulawa uyafa ngenxa yezono zethu, ubulungiswa kaNkulunkulu nokulunga kaNkulunkulu was fulfilled lapho. Ngalokho wayese uNkulunkulu ephenduka ini umlungisisi wethu thina esiyizoni. Ingakho uNkulunkulu ekulungeni kwakhe wakuveza nasesiphambanweni. Ingakho uRomans chapter 3 mawusuyophetha athi ukuba kubonakaliswe ukulunga kwakhe esikhathini samanje, mase yaziveza izathu ukuze yena abe ngolungileyo, abe ngumlungisisi walowo okholwa nguJesu. Uthi uNkulunkulu nasesiphambanweni ekufeni kwakhe uJesu Kristu wabenza ubulungiswa. Ubulungiswa babudimanda ukuthi akubekho nofayo ofela leli cala phela. In fact kwakudimanda ukuthi mina ngife ngifele icala lami. Ukulunga kaNkulunkulu lokho. Lithi ma wenze isono kumele phela usikhokhele leso sono.
njengala emhlabeni bazalwane, ma wenza icala uSAPS uzofika. Uzokwenzani? Uzokwenza umsebenzi wakhe. Kumele siboshwe phela isigebengu. Isigebengu siyejele, sihlale lapha sitoke, sihambe siyo-applyela ibail. Bayideny ibail noma basigrant ibail. Mayibuya kunecala ekumele lithethwe. Kunomshushisi laphana, kune-defense, kune-judge. Umshushisi uthi mina ngithi lo unecala lo. And icala lakhe inkosi enkantolo ngithi u15 years ngaphakathi. Ungaphuliwe. Ngoba umthetho usho njalo. Ithi defense ngeke akalenza ngaleli cala. Ubufakazi buthi abumvezi abumbeki ndawo. Mase ijudge lihlala libudonsa bonke ubufakazi selilalele bonke abantu. Mase benza lento makuvala icala elibizwa ngama heads of argument. Be-arguisha on behalf of i-client labo. Hayi inkosi enkantolo lokhu ukuthi i-state asikwazanga ukuprove beyond reasonable doubt ukuthi uclient wamonile. Athi umshushisi cha njalo kunje. Ijudge mase lithatha yonke lento libuke bese liyahlulela. Lithi lo udeserve ubani u15 years or 25 years. Naleyo system ngokukamoya uNkulunkulu uyifaka kanjalo. Kunowenza icala mela banjwe phela lo wenza icala azo-answerisha before uNkulunkulu. uNkulunkulu akhipha isigwebo. Bonile abantu mele beze kuyena uNkulunkulu abahlulela abafake esiqogweni. Athi uJesu cha Nkosi ikhona indlela esingenza ngayo mina ngizofa ukuze ngisatisfy lelo cala lelo. Naleso sigwebo sithathwe yimi bakhiphe laba. Wathi uNkulunkulu kulungile kodwa kumele kube khona ozofa ozojeza. Ngoba ukulunga kukaNkulunkulu kufuna lokho. Akube khona ozojeza ngecala elenziwe. Wajeza uJesu sakhululwa thina uNkulunkulu wayeseba umlungisisi wethu. Ingakho phela sihlangene la ngoba sesilungisisiwe ngani ngokukholwa ekufeni kukaKristu. Kodwa ijustice uNkulunkulu wayenza. Noma yenza kuJesu engenacala kwakuphoqa kwakudemand ukuthi owenza icala akaphanishwe. Kodwa kwabonakala into eyayi abnormal ngokwesystem yasemhlabeni ukuthi kulethe umuntu olungile azofela isigebengu sona sidedele. Into engajwayelekile leyo. Mina nje ngangimfela omunye umuntu ngangikwazi. Naye uceba mayese inkingeni zakhe indoda ayibhekane nezinto zayo. Sizovakashelana kone Westville ayikho inkinga. Kodwa kwenza kanje into bizarre for a lack of a better word. Esingeke siyiqonde ukuthi isima kanjani ukuthi uJesu ufa kanjani engenasono efela umuntu velo necala. Osaqhubeka emacaleni akhe, osaqhubeka ekuphileni impilo ephambene nezwi likaNkulunkulu. Kwenzeka kanjani? Athi uNkulunkulu kulungile, ukulunga kwami kufuna umuntu ozofa, usefile uJesu nina selilungisisiwe. Ngakho ke uNkulunkulu ekulungeni kwakhe bazalwane, ukulunga kwakhe kwakudeserve ukuthi thina sife kusho njalo. Kodwa waletha umuntu still lokho lo requirement was fulfilled. Kuyikona siyaba yagcwaliseka ngokuthi kufa uJesu endaweni yethu. Kodwa ukulunga kwakudemand ukuthi umuntu akafe. Wayesephenduka uNkulunkulu waba yini? Waba umlungisisi. Wasilungisisa thina safanele ukuba kuphi embusweni wakhe. Ayibonge Inkosi. Okwesithathu ekumele ngifuna ukuthi sikubuke ukuthi uNkulunkulu ulungile futhi ujust nakuma human affairs nje emhlabeni. Uyabona izinto ezenzeka ngayo emhlabeni uNkulunkulu involved. Ukulunga kwakhe futhi uyak-exercise over ama human affairs. Lezi zinto ezenzakalayo kwabakholwa nabangakholwa. uNkulunkulu nje uyakwenza lokho uma sifunda lapha amaHubo 146 uverse 5 kuya ku9 wakhona. Ufundeka kanje. Ubusisiwe yena omsizi wakhe nguNkulunkulu kaJakobe. Othemba lakhe likuJehova uNkulunkulu wakhe. Owenzile izulu nomhlaba nolwandle. Nakho konke okuphakathi kwakho. Ogcina iqiniso kuze kube phakade. Obenzela abacindezelweyo ukwahlulela. Obapha abalambileyo ukudla. uJehova uyakhulula iziboshwa.
uJehova uyenza ukuba izimpumputhe zibone. uJehova uyavusa abathotshisiweyo. uJehova uyathanda abalungileyo. uJehova uyalondoloza abafokazi. Uyaphasa intandane nomfelokazi, kepha indlela yababi uyayiphambanisa. uNkulunkulu uma ekhuluma ngalendlela ukhuluma ngezinto ezimbili, udila nalabo abakholwayo adile nabangakholwa. Ipoint lami lilapha ekugcineni uverse 9 ikakhulukazi lathi kepha indlela yababi uyayiphambanisa. Abangakholwa labo abangamazi uNkulunkulu, abaphambana nezimiso zikaNkulunkulu, abazenzela izinto nje ngendlela yabo. uNkulunkulu still noma abantu bengakholwa benjalo, bebabi benjalo, ukulunga kwakhe uyak-exercise phezu kwabo as ama-human affairs nje in general. Ngenza umzekelo ukuthi nangumuntu la akakholwa, useboshiwe, udala inkinga, ubulela umuntu. Mebulela umuntu, uvula icala, investigating officer lapha iphenye ithola ubufakazi obanele. Kunomndeni okhalayo njoba lo muntu ebulewe nje, mhlawumbe kubulewe ubaba wekhaya. Uyena kuphela obondla la ekhaya, akakholwa naye lo baba. Uyena kuphela obondla ingane ediphendele kuyena. Abulawe lo baba, sibanjwe isigebengu, sihambe siye ejele. Fike lapha enkantolo, kuthethwe icala, kuthiwa lo uyagwetshwa. Before idemocracy abanye babebulawa kune death sentence, kuthiwa akabulawe lo ngoba uthatha umphefumulo womuntu ongenacala. Yonke le nto ukulunga kaNkulunkulu ngizokukhombisa ukuthi kanjani. uNkulunkulu uthi ayikho imibuso evukayo kungena oyivusayo lo mbuso. Noma ngathi uyilawulwa abantu abangakholwa, uyovuse lo mbuso. Kona kuRomans I think uNkulunkulu ukhuluma ngokuthi bahlonipheni abasemagunyeni nalaba abagovernment. Athi ngoba uNkulunkulu ugovernment uma uvusa uvusela for your own protection. Nina abhayidani ngomthetho ukuze phela nani ningafunyana nisecaleni. Mawufunyana usecaleni nazo ukuthi inkemba kaNkulunkulu through leyo institution izongena nakuwena. Ukulunga kaNkulunkulu nakhona ukwenzile emhlabeni. Nangobaba useshonile, umndeni ulahlekelwe isinkwa, lo muntu usejele manje useboshiwe. uNkulunkulu owenza lobo bulungiswa lobo noma bengakholwa abantu benjalo. Noma bengamfuni babuye bathulunge kanjani kukhona abantu abalambile, kodwa kunesigebengu esiboshiwe. uNkulunkulu phela owenza ukuthi kube khona amaphoyisa. uNkulunkulu owenza ukuthi kube khona amasosha ukuze ubulungiswa basemhlabeni benzeke. Kodwa lawo masosha bengeke azaqhamuka uNkulunkulu engafuni ukuthi abe khona. Ngoba they are there to enforce the law. Kanjalo nathi uNkulunkulu olungile ngoba kunomthetho awubekile akumele uenforce kuthini. Nakhona uNkulunkulu kuma human affairs ulungile. Ulungile bazalwane, uNkulunkulu upha ngisho abantu abangakholwa imisebenzi. Emihle imisebenzi le. Umuntu ongakholwa inhliziyo yakhe emnyama ule uyi-CEO. Uphila kahle, wenza yonke into kahle. Thina mhlawumbe siyixayekele laphansi, siyakholwa kodwa siyixayekele. uNkulunkulu ngamabomu akwenze lokho. Asazi why uNkulunkulu ekwenza. Akazivezeli nathi akwenzayo. Kodwa into ayishoyo ukuthi yena mekhipha ilanga ulikhiphela abakholwayo nabanjani nabangakholwa. Menisa imvula uyinisela abakholwayo nabangakholwa. Ekulungeni kwakhe nje uNkulunkulu uyakwenza lokho. Kodwa abantu abangakholwa angeke bayibone lonto. Ngoba bona yonke lento bayibona as ama-efforts abo, bayibona as imfundo zabo or amadlozi abo or whatever bakholelwa kuyona. Kodwa iqiniso lithi uNkulunkulu ekulungeni kwakhe uyazivumela zenzeke lezo zinto kuma human affairs noma bengakholwa benjalo. Yayizwe ubuhlungu kanjani lonto? Yiyo phela lento ekhalisa uDavid uthi inkosi kwenzeka kanjani abangakholwa babe namahashi, babe nayo yonke into, babe namakhaseli, babe nengcebo. Thina sivele sixayeke nje ngalendlela esixayeke ngayo. Kube nzima. Kufuneka imali yesinkwa ayitholakali.
yakhala ikhadi lapho lizocisha nomnini kodwa khona ongakholwa nje uyayitamasela khona abahlela mhlawumbe likhalile kuseni ikhadi kodwa kulungeni kwakhe bazalwana uNkulunkulu kuma human affairs bekholwa noma bengakholwa abantu uNkulunkulu ukulunga nobulungiswa uyakwenza asazi ukuthi ukwenzelani kwabangakholwa hlazi uyositshela one day asazi kodwa esingakwazi kakhulu ukususa ukuthi ukwenza kanjani ubulungiswa ke kuthina esikholwayo ngoba siyafana nje phela nabo labo umehlo ukuthi thina sesithe inkosi siyayithanda sifuna ukuphila ngalendlela kodwa uNkulunkulu uexercise wonke amalungelo akhe nokulunga kwakhe nobulungiswa bakhe kubantu bonke abakholwa nabangakholwa ayibonga inkosi asibuke iphoni lami lesi4 ukuthi uNkulunkulu uzokuveza ukulunga kwakhe na kwi final judgment yabo ekuhluleni kokugcina umhlaba usugoqwa yonke into uNkulunkulu ukulunga kwakhe uyokuveza lapho njobe kwazile ukuveza lapha esiphambanweni ukuthi thina angakuveza ukulunga kwakhe kwi final judgment leyo kulahlwa kodwa uNkulunkulu egcineni uyayiveza lonto asifunde uRevelation isambulo uchapter 20 wakhona sisuka ku verse 11 siya ku 15 ufundeka kanje ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe uJohn lo nohlezi kuso ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba akutholelwanga ndawo ngabona abafileyo abakhulu nabancane bemi phambi kwesihlalo sobukhosi izincwadi zavulwa nenye incwadi yavulwa ngeyokuphila nabafileyo bahlulelwa njengalokhu kulotshiwe ezincwadini njengowemisebenzi yabo nolwandle lwakhipha abafileyo ababekulo nokufa neHades kwakhipha abafileyo ababekuko bahlulelwa yilowo nalowo njengokwemisebenzi yakhe ukufa neHades kwaphonswa echibini lomlilo lokhu kungikufa kwesibili ichibi lomlilo uma ekhona ongafunyaniswanga elotshiwe encwadini yokuphilwa waphonswa echibini lomlilo uma uJohn ebona lesambulo lesi noma ekhonjiswa lesambulo ubona abantu bemphambi kwesihlalo sobukhosi abadala nabancane bezozilanda ngezinto abazenzile emhlabeni final judgment le uNkulunkulu uzo exercise ukulunga kwakhe kade batshela abantu ukuthi abaphenduke abantu abafuna ukuphenduka kade batshela abantu ukuthi ukhona uJesu osindisayo abafuna ukusindiswa abantu mase kufika lesi sikhathi uNkulunkulu uyokhombisa abazalwane ukulunga kwakhe nobulungiswa bakhe ekwahluleni okufinal or ifinal judgment into ayishoyo uJohn ayibonayo ubona abadala nabancane asazi kaningi ngidebate ke le yalabo abancane ukuthi bancane kangakanani o12 years kuyaphezulu o12 and below noma abantu asebe bancane kodwa sebekwazi ukunderstand ukuthi ivangeli nesono kuyini kodwa sikubonayo okubalekile lithi izwi likaNkuluNkulu bahlulela njengokwemisebenzi yabo kwakhishwa izincwadi nencwadi yokuphila yakhishwa ngiyakhumbula ukuthi incwadi yokuphila yini incwadi yokuphila ila kulotshwe khona amagama ethu thina esindisiwe uyakhumbula abafundi baJesu bebuya kuyena hey Nkosi sesikhipha amadimoni egameni lakhe asilalele wathi ngakujabuleli lokho jabulelani ukuthi amagama enalotshiwe kuphi encwadini yani yokuphila iregister yasezulwini le sikhona nje nathi nami bakhona ngibalindele mhla imeni yezwe iregister ukuthi ngiyobabona yini lapha uma uNkulunkulu esehlulele enza ukuhlulela kwakhe kwi-final judgment udonsa lezi incwadi ukubone nasenkantolo kunjalo kunezincwadi kunama-file i-evidence leyo ubufakazi obusuke bukhona bese kudonswa lento eyistandard ekumele imeshe lobufakazi ibizwa nge i-act le Criminal Procedure Act ukuthi
umthetho uthini versus lobu bufakazi. Mase kuthola uguilty, lo mthetho uthi sikugweba isikhathi esingakanani. noNkulunkulu mayevezela uJohn umvezela lo setting bakhona abantu ngokwemisebenzi yabo. Nazi incwadi la. Kungazuthi njalo nje mungakholwa wena ngoba isihlale the great white throne lebazalwane kumele sibe clear yalabo abangakholwa laba. Thina sihlulela kwi-judgment seat of bani of Christ. Siya kuKristu ayosihlulela ngoba nakho kumele asinike izinto zethu, hayi ngoba kumele silahle. Ma ikuvezwa lezi incwadi abazohlulelwa kuyona ngokwemisebenzi, kungazi ukuthi bekuphethwe ipeni lapha usaphila ungakholwa. Ushaya iphutha nje kuyafakwa kulezi incwadi. Wenza into kuyabhala kule kugcinwa irecord lokuthi mawufika uNkulunkulu ekulungeni kwakhe athi yadla mina akhipha incwadi noma akhiphe lezi incwadi. Kufundwe lezi incwadi, kufundwe lezi incwadi mase kuthiwa akasi reference sibheke ukuthi ukhona ni kwi-register yencwadi yokuphila. Makucheckwa akekho. Ukulunga kaNkulunkulu lokho. Uphila ngendlela kade ufuna ukuphila ngayo. Mina benginama standards bebekhona befundisi beshumayela noma ubuye emshadweni bekushunyelwa noma ubuye emngcwabeni bekushunyelwa. Awudingi uze uphenduke kwi-setting nje yebandla kuphela, shunyelwa yonke indawo ivangeli. Lizi ibhuku noma sizi slip. A-check uNkulunkulu, a-check uNkulunkulu, a-check la incwadi yokuphila ukho. Mase ethi uNkulunkulu ukulunga kwami ukuthi ke ndoda uyechibini lomlilo. Ingakho uverse 15 ayivala ngokuthi yilo nalo ongafunyaniswa ngeke kuphi encwadini yani yokuphila waphoswa kuphi echibini lomlilo. Ngoba vele bonke lobufakazi lezi incwadi zizofakazela nje ukulunga kukaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ulungile kwahluleleni kwakhe, akakusukela uNkulunkulu. Akakhanda izinto uNkulunkulu engekho ngawe, akahlanganisa into engahlangani. Nawe uyazibonela. Nawe uyazibonela masufundela nje i-charge sheet yakho lapha ezulwini. So wenza u1, wenza u2, wenza u3, wenza u4. Athi uNkulunkulu ngithi uyabo angikusukeli. Sisakhula ngimakharakhala kwakuze kuthiwa abanye bayothi inkosi wahlulele kahle. Aziyelena kodwa siyiboni ke eBhayibhelini leyo. Thi uyozela yena echibini afuna ukuphushwa ingelosi. Ngoba indlela ahlulele ngayo uNkulunkulu ilungile. Ujust uNkulunkulu wakhipha ijustice. Wenza ijustice uNkulunkulu ukuthi wena awukho vele encwadini yokuphila, vele nalezi incwadi ifakazela ukuthi vele wena ukholwa. Awukwazi wakholwa nemisebenzi yakho yibi, uya kuphi echibini lomlilo. uNkulunkulu uzoyi-exercise lonto bazalwane ekwahluleleni kwakhe okufinal. Ake sivale ngaleyo yokugcina ukuthi uNkulunkulu ulungile futhi nakasexoleleni izono. Ekulungeni kwakhe uNkulunkulu ulungile nje futhi ngithi akhumbula phela ukuthi ukulunga kaNkulunkulu ubekile ukuthi imithetho yakhe ithini. Mabe phenduka abantu ekulungeni kwami bekholwa kuJesu Kristu ngiba umlungisisi futhi ngilungile mina ngizobaxolela izono zabo. Kusikona nje kuphela ukuthi uNkulunkulu ulungile kwahluleleni. Ulungile futhi nakuba umlungisisi nakusixoleleni ngephi ezonweni zethu. Asibuke lapha uJohn, 1 John chapter 1. Chapter 9 wakhona. Ufundeka kanje. Uma sizivuma izono zethu uthembekile, ulungile ukuba asithethelele izono. Asihlambulule kukho konke ukungalungi. Uma sitha sonanga simenza umqambimanga nezwi lakhe alikho kithi. Yayibona lonto? Uma sivuma izono zethu ekulungeni kwakhe uNkulunkulu, ebungcoleni bakhe nasekuthembekeni kwakhe, uthi yena ulungile futhi uthembekile ukuthi uzosihlambulula kona konke ukungalungi. Uzosixolela uNkulunkulu emacaleni ethu. Ngoba vele ulungile ubeke kanjalo ukuthi mina ekulungeni kwami uma abantu bekholwa ukufa kaKristu ngizobenza ngibalungisise. Mabeyivuma nje izono zabo mina ngikhona lapha. Ngizokwenzani? Ngizobaxolela izono. uJohn uthi uma sivuma izono zethu uNkulunkulu ulungile futhi uthembekile. Ngeke uNkulunkulu ayishintshe into ayishilo. Njengoba uNkulunkulu ekulungeni kwakhe engeke aza kushintsha ukuthi mawonile emelufe. Ufaithful uNkulunkulu ulungile futhi ezwini lakhe ukuthi asithethelele izono. Athi uJohn usihlambulula ukubona konke ukungalunga. Akukho la uNkulunkulu athi
noma usuzile wayivuma izono ngizokuxolela la ayikodwa la ngekulunge ekulungeni kwakhe uNkulunkulu ngoba wayethembise kanjalo ukuthi uzosixolela kona konke wenza njalo uthi mina nguNkulunkulu olungile othembekile nasezwini lami ngeke ngilokho ngishintsha njengomuntu uthi uyaxola uthi uyaxolisa wena uthi uyakholwa yebo hayi uyasusa lezi zinto ulungile uNkulunkulu nasekuxoleleni izono zethu bazalwane uNkulunkulu olungile omaye ezwini lakhe uNkulunkulu futhi owenza ubulungiswa noNkulunkulu osilungisisayo ngakho ke nathi asimvi uNkulunkulu njengoNkulunkulu onjani olungile enye into ekade ngithi ngifuna ukuyiveza ukuthi uNkulunkulu yabo lento yokukhombisa ifavoritism ayikho uyadila nabantu abanjalo yamkhumbula uPeter noPaul exatshanela lonto ukuthi uPeter mengekho oPaul udla namaJuda kuphela makuza uPaul uyagijima usefuna ukuyohlanganyela nabezizwe lapha athi wendoda lento oyenza ayikho right wamreprimanda nje right there and there uzama ukuveza ukuthi uNkulunkulu ngeke ayenze lonto ngeke enze enye into ngala enze okunye ngala uNkulunkulu mayesamukela sonke sixolela sonke esahlulele kulungeni kwakhe engabheki ukuthi sinjani uma lapho njoba namhlanje sifunda ukuthi uNkulunkulu ulungile nathi bazalwane nasilunge endleleni zethu asilunge ekuphathaneni kahle njengabazalwane ungaphathi omunye umzalwane kahle omunye ungamphathi kahle awusakukhombisa ukulunga lapho awusekho in line nale nature uNkulunkulu ayiyona ungathuli uma umbonile lo mzalwane wakhe enza isono woza phela umcebo ebathuli woza phela umcebo ngoba phela ngithi wena uyamfuna lo mfweni nodadweni ekulungeni kukaNkulunkulu alungisiswe naye sondela noma dila naye lo muntu lo ekhoneni ukuze naye azolunga abe njengoNkulunkulu ayibonge inkosi asithandazeni